Sanibonani guys, igama uNqobile Nibuthele Mazibela e-Itonga ngomhla ka-11 September. Hayibo, uMakhomalo usabhizi uqulisa uBanele la. Uyambuza ukuthi hayibo ndoda, abikezela nje ngitshela ukuthi wena uBanele. Useyasho-ke uBanele ukuthi yazi ma, into engizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi uma wami ongizalayo ungitshela ukuthi mina kumuntu ongesiyena, uthi nguBanele. Usethi uMakhomalo, uyazi mina into engizwisa ubuhlungu ukuthi yini? Ukuthi vele ngiyakubona ukuthi ubani, wena uBanele. Aqhubeke uBanele athi, yazi ma, ngilahlekelwe umfowethu mina, umuntu oyigazi lami, umuntu kahle kahle esishera ngisho umoya owodwa naye, okuchaza kona ukuthi yingakho kunzima ukuthi ngimdedele. Uthi uMakhomalo kunzima ukuthi umdedele ngoba vele uyena uBanele. Ayibo! Wamane wathi uBanele, okay, sengibonile ukuthi umuntu onenkinga la akusimina, uwena. Hhayi kulungile ithi ngikushiye-ke ma. Emva kwalapho-ke guys, uhambile-ke uBanele, waya ekamereni lakhe, uzama phela manje ukuthi abonakale njengoSanele. Wagqoka-ke ishethi eli-formal, into ekade agcina ukuyigqoka. Wahamba waya esibukweni, wathi bafo, yazi bekubonakala engathi kulula ukuzenza wena. Hhayi kodwa ngiyabona ukuthi hhayi kunzima. Yazi phela wena uSimpolo, umuntu olungile onomoya ophansi. Like why vele kunzima ukuthi ngibe wena? Hhayi kodwa kulungile, kuzomele sisele sesiyenza le nto. Vele sengiyabanjwa manje, sekuseduze phambili ukuthi ngibanjwe. Ngcono nje impela ngizame ukuthi kube wena, ngibakhohlise la bantu bakhohliseke. Usethi uyazi kodwa wele, konje ukhuluma kanjani? Sanibonani, igama lami nguSanele. Sanibonani, igama lami nguSanele. Hhayi kulungile bafo, sizoyenza le nto, izokwenzeka. Hayibo guys, uyapractice-ke manje ubhuti. Upractice ngampela manje, ufuna ukuthi ngampela uMakhomalo memmbona next time abone uSanele uqobo lwakhe, angaboni ngisho inswebu kaBanele. Hey, well done to Makhomalo. Yazi kuye kushiwo kuthiwa kubalulekile ukuthi uyazi ingane yakho, uzazi zonke futhi ngisho noma thiwa azama awele, kodwa wazi ukuhlukanisa ukuthi usibani bani unje, usibani bani unje, ngoba ukube ngampela umzali onganaki ubengakhohliseka ukuthi hhayi lo uSanele. Kodwa-ke uMakhomalo uze waqathaza unyembezi, ukukhombisa kona ukuthi ngisho angaphikame ngobhozo uBanele, kodwa uMakhomalo uyohlezi azi ukuthi lo phambi kwakhe uBanele akusiyena uSanele. Ngalina-ke kontanzi-ke guys, ufikile-ke futhi uBanele. UNtanzi bezomvula indlebe-ke emtshela ukuthi lalela ndoda, kuney'mali laphaya, iy'mali zami ey'nkulu kabi engifuna ukuthi ngiyishuthe-ke laphaya kule forum entsha. Zizobizwa igama lakaMagwaza, yonke into ngalezi y'mali lezi kuzobe engathi yakaMagwaza. Hhayi wabona engathi isu elihle leli uBanele. Lapho guys ubhizi ukhuluma ibhizinisi noNtanzi, kodwa uzama uloke eyikhuhla la eduze kwakhe. Ugirl, bekade vele ngibonile le ndaba ukuthi akukho meeting ezobanjwa lapha kukhona uZama noBanele. uZama bekumele nje angabi khona nhlobo nje kule meeting ngoba manje ubesebhizi ephazamisa-ke uBanele. uNtanzi uqhubekile-ke wachaza, wakhomperisha phela uSanele kuBanele, kanti akazi ukuthi umkhomperisa nomuntu okuyena ney'nqotho zakhe laphaya. Ushilo ukuthi yazi wena awufani nomfowenu. Umfowenu unenhliziyo encane, isheshe ukuthetha, isheshe ukucasuka. Wena unomoya ophansi mani, yingakho nje ngikuthanda kangaka. Umfowenu kube yibhadi nje ukuthi asheshe ahambe emhlabeni, semncane mani. Kodwa-ke yile ndlela yiyona udlamvini mani. Hayibo guys, lokhu evuma ngekhanda kuphela uBanele, esho ukuthi kube uyazi vele awukaze wangithanda, manje sengiyabona nanokuthi inzondo yakho hhayi kushuthi yayidiphu, cause nakho phela umbulalile uBanele kodwa still usakhuluma ngaye, usamgcona namanje indlela ayiphatha ngayo, usazomqhathanisa noSanele. Kodwa kudala njalo uBanele ngokwazi kwabo ahambe emhlabeni. Uthe sengaphandle-ke guys uZama benoBanele, hhayi wamtshela-ke ukuthi heyi lalela, ke silokhu sihlezi siphuma la, futhi-ke kunendaba entsha ukuthi uma uyazi manje ukuthi nguBanele. Wathi uthini? Wathi ngiyakutshela uma uyazi ukuthi nguBanele. Wathi okay, manje ikuphi inkinga? Sale usumtshela nje ukuthi lokho kuyiqiniso. Wathi ke ngikwazi ukumtshela lokho, kumele ngiyigcine iyimfihlo le nto. Wathi uZama, angithi ukwazile ukungitshela mina ngiwumuntu wangaphandle, manje ungahlela nini utshela uma wakho? Uma wakho uyakuthanda, wonke umuntu laphaya kaMagwaza uyakuthanda.
Usazoqhubeka nje bekuthande ngisho noma kuthiwa uyabatshela ukuthi ubanele. Iyoba nokungabaza kanjalo-ke kodwa ubanele. Ebona ukuthi eyi kuyobe uyigwaze ngowakho umkhonto uma kuthiwa uyabatshela abazali. Hhayi, akupheli-ke lapho guys. UNjinji benoMakhumalo basahleli phansi bedingida yona le ndaba le kaSanele. Esho kuMakhumalo ukuthi eyi ngimbuzile lo mfana ukuthi ubanele yini wanginqaba ukungitshela impendulo. Yazi nje futhi ngiyambona nje ukuthi hhayi ngokwakhe yena uyangigoqa impela ubanele loya. Hhayi waze washo-ke noNjinji ukuthi uyafisa ukuthi bahambe baye kuGumede ukuze akwazi ukubasiza. Wathi uMakhumalo kodwa angisamthembi naye manje ubuye nje ebe nobukhoshosho. Kanti uzongena ubanele besakhuluma ngayo. Hayi uthe sengaphakathi-ke wamane warawunda indlu yonke wabuza ukuthi ukhona nomuntu okhona la ngaphandle kwaNjinji benoMakhumalo. Hhayi bathi cha akukho muntu. Hhayi bo guys ubhuti uqunga isibindi. Wamane nje washo ukuthi mina nginguBanele. Hhayi uNjinji umane wasukuma ehleli phansi wathi angizwanga mfana. Utheni? Wathi lo mla phambi kwenu uBanele. Wakhuluma kanjalo-ke guys iqiniso. Angazi noma ubhuti ishethi likaSanele besilimpintshe kakhulu usuku lonke. Wabona ukuthi le mpilo le yokugqoka formal izomhlula noma mhlawumbe ubonile ukuthi nje angeke akwazi ukuthi a-act uba kind ebe nomusa ngoba vele kusizona isitayela sakhe leso. Wakhetha nje khona ukuthi ukuze ayithule umthwalo akwazi ukuthi abubanele abe free futhi ukuthi abubanele laphaya kubo ngcono asale sibatshela-ke iqiniso. Ngapha-ke guys koMgabadeli eyi uDladla nje usengathi usenehaba-ke manje. Umane nje wathatha amapulangwe futhi abona nje isihlahla lesi esigenciwe wamane wenza isiphambano wasibeka egcekeni lakoMagwaza ngaphandle ethi yena wenza isikhumbuzo sendodana yakhe. Akagcinanga-ke lapho uze wandlala ingubo eduze kwalesi phambano walala kwaze kwasagolokoqo. Lapho ekhaya kubo bebe-worried belokhu belihlabela ucingo kodwa hhayi sengathi sekuphele kwabhedrika ngoba bengali-ansi kodwa nje ya unkosikazi wakhe ubonile ukuthi cha sengathi ukuhamba kaNkosinathi kumane kwawuphazamisa kakhulu umqondo wamyeni wakhe phela uDladla. UDladla umane wakha-ke isiphambano-ke sesibhrentshi yesihlahla sibeka laphaya phambi kwendlu yakoMagwaza-ke. Bathuka ibhadi babona ukuthi lo muntu lo uzosilethela amabhadi laphaya. Hhayi-ke guys uqede walala khona ubusuku bonke waduka ekhaya. Uthe kusanjalo-ke uthe mebuya bembuza ukuthi ulale kuphi wathi ubelale nendodana yakhe wangafuni ukuchaza izinto ey'ningi. Sengathi-ke ubaba wabantu usegula ngekhanda-ke manje futhi ngathi impela ukuhamba kaNkosinathi sekumenze nje wangafuna ngisho ukuthi adle, wangafuna ngisho nanokuthi ayinake nokuthi anake ngisho ezinye iy'ngane-ke phela ngoba khona esaphila esahleli laphaya koDladla. Kodwa nje into edume ekhanda lakhe nje uNkosinathi. Okungixakayo kodwa guys ubone ukuthi phela uNkosinathi esaphila lo baba wayengamthandi kangaka futhi uNkosinathi wayengahlali laphaya kaDladla wayafika nje. Hhayi zonke iy'khathi ukuthi wayehleli khona kodwa-ke manje lo baba lo usekhombisa okukhulu uy'sola nokukhulu ukuphuka kwenhliziyo ngokuthi ahambe emhlabeni. Yebo kona phela indodana yakhe kumele kube buhlungu kodwa manje useyayibaxa ngempela-ke. Usezalale ngaphandle emizini yabantu ubusuku bonke kuze kusegolokoqo athi ugada isiphambano sesibiza ngendodana yakhe. Hhayi guys but anyway abantu-ke kuke kushiwo kuthiwa ba-grieve-a ngey'ndlela ezahlukahlukene. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Nibuthele Mazibela e-Itonga ngomhla ka-11 September.